Senibingelele babukeli bethu bakaDukuza TV. Nikhuluma ke naye lapho ke uPhumlani wakamhlongo ohlala ke lapha eintabeni zaseStenga kwaDukuza. Sisendlini lapha zethu zokusakaza size nje ngodaba ababukeli bethu abasibhalele ngalo. Njengoba nibabona nje abahambi ndawonye kodwa bahamba ngokuhlukahlukana. Kodwa sithe masibona udaba labo ngokusondelana nokuthi lithi malifane sabona ukuthi ke ngcono sibahlanganise kube usuku olulodwa noma abanye ke bengakwazanga ukuphumelela ke kodwa sizothi sisaqala nje zolalela udaba lethu sicela ukuthi babukeli bethu ningakhohlwa ukuthi ke i-channel yethu konke ekwenzayo idependele kunina. Sicela ukuthi ke ni like, ni comment, ni share ukuze sonke isikhathi sikwazi ukuthi sihleze sikhuphuka ngoba uthando lesinika lona babukeli bethu lukhulu and ilona solidingayo akukho ukuthi ngaphezulu lokho lesinika kakhulu. Babukeli bethu bakaDukuza TV sisazoqhamuka nje silalele udaba lethu ukuthi ke osisi bethu nomfowethu iluphi udaba abeze ngalo. Sicela ukuthi ke ababukeli bethu niqhubeke njalo nothando enisipha lona kakhulu. Bengizocela nje ukuthi ke siqale ngale kusisi lapha oseqaleni mhlambe ke aqale abike udaba lakhe noma abike asho isibongo sakhe abingela ababukeli bethu bakaDukuza TV mayise ke abika udaba eze ngalo siza ukuthi ke ikuphi la singahlanganyela khona siwuMzansi Afrika silungise udaba labo abeze ngalo. Sibonge nje kakhulu sisiwami. Bengizocela nje ukuthi ubingela ababukeli bethu bakaDukuza TV mase uqala ke ubatshele udaba ukuthi ke ithini into yakho. Ngiyababingelela ababukeli bakaDukuza TV. Ngihlala khona la eGroundville noma ngeke ngichaze ukuthi ke kodwa nje ngile eGroundville. Into esilethe lana silethwe inkinga esibhekene nazo zakwa Home Affairs eStenga. Home Affairs eStenga masiyoshaya ama-ID sifike sikhokhiswe imali bekade ku 50 rand njengamanje isinyukile isi100 rand. Uma ngabe sithi siyolanda ama-ID sesifuneka u100 rand sekufunwa nama-email. Uma singenawo ama-smartphone sitshela ukuthi asihambe siyoboleka amafoni komakhelwane. Asiyazi lento ukuthi iyini besicela abakwaziyo nabaphethe ke basisize ngalolu daba ngoba uma ngabe sithi sicela nomphathi wakhona always kuthiwa akekho ngaso sonke isikhathi akatholakali. Sitshelwa yibona futhi bona laba basitshela ukuthi fanele sibhuke sibe nama-email. Sinaleyo nkinga besingajabula nawo umphathi wakhona uma ngabe kwazi ukulibona lolu daba asichazisele siwumphakathi ukuthi kwenzakalani kule Home Affairs yakwaDukuza. Ngiyabonga. No, ngiyabonga nje. Mhlawumbe mangingabuza nje mhlawumbe kafishane ukuthi ke njoba ukhipha lo 50 rand ngeke ngakuza uchaza ukuthi ke uqale ukhiphe ubhuka uphinde uyokhipha angazi mawusiyolanda iID mhlawumbe mangase kungichazele kuleyo phathi kancane okwathi kuyibalula ukuthi le mali awuyikhiphi kube kanye uyikhipha mhlawumbe kaningi ningana mangichazelela lapho and mangikhumbula kahle futhi khona la wangichazela khona ukuthi kukhona la othi mawufikile ukhokhe kungalungi uphinde uhamba uphinde kuthiwa khokha futhi mhlawumbe ngase ungichazele nje kafishane lapho sesiwami. Kuloko ke bhuti ibekade u50 rand njengamanje ke kade ngiye ngomsombuluko ngiyocheck iID yami ngoba ngathola imessage ukuthi iID isikhona. Uma ngifika isinyukile ayiseyona 50 rand isi100 rand imali ubhukhela ukuyilanda nothi ukuthi imali yani yokuyilanda hayi ukuthi ayike iID isikhona vele nangalesi sikhathi ngiyoyishaya nakhona ngabhuka kwaba u50 rand njengamanje isinyukile isi100 ke imali. Okunye ngomsombuluko besihamba nomunye ubaba nje osemdala osekhulile wakambambo. Uma sificana lapha eHome Affairs kwangiphatha kabuhlungu ukuthi even ngisho nabantu abadala kufuneka benza ama-email. Umuntu omdala uyithathaphi i-smartphone yokuthi a-create email ubakwazelaphi lokho abantu abadala okokuqala nje esifuna ukwazi lokho okusho ukuthi njengoba bengawathola abantu abadala ama-ID bengenayo ama-smartphone kufanele benze njani ukuze bakwazi ukuthi bathole ama-ID yabo eStenga. Okunye futhi engithema ngikubuza ngatshela ukuthi mangabe ngithi mina anginaso i-smartphone kwathiwa ngiyeka amakhelwane ngoboleka ifoni ngathi ngeke ngize ngikwazi kwathiwa kulungile ke sisi kusho ukuthi iID yakho uzoyithola mase kuzovotwa ngobani nayo bese tholakala mahala ke mase kuzovotwa. Leyo nto ke yavele yangixaka kakhulu ngaphuma nje umoya wami ubuhlungu manje nje iID yami lapha eHome Affairs ihleli khona asazi ukuthi kwenze njani inkinga yini ngoba ngathi noma ngibuza ukuthi kahle kahle siqhashazelwani yini inkinga kwathiwa sisi ungasho ukuthi siyanixhaphaza ngoba sisiza nina. Okay, no ngiyabonga kakhulu. Babukeli bethu bakaDukuza TV
njengoba nibabona nje ababukeli bethu befikile bese endlini zethu zokusakaza bezobika udaba njengoba ngike ngachaza ukuthi ke ngithe angibahlanganise ngoba udaba labo luthi malube udaba olulodwa oluthi malifane kodwa ke ngezikhathi ezihlukene nangendlela ezihlukene ngoba umuntu nomuntu uyihambela ngendlela yakhe kodwa istory esi1 and njengoba sibabona nje ababukeli bethu besivakashele endlini zethu bezobika ngodaba labo olingahambi kahle lama ID kukhona abanye mangingaphosisi mhlambe abawu4 abangakwazanga ukuthi baphumelele ababantu besifazane nowesilisa oyedwa kodwa kukhona ke abanye abakwazile ukuthi bangisendele ama voice note ngicabanga ukuthi mhlambe ngizoke ngiwadlalela ababukeli bethu mhlambe siza ukuthi ayezwakala yini inkinga ababhekene nazo noma inkinga abafike bebhekane nazo mabeya eHome Affairs ngoba siyazi ukuthi ababukeli bethu lapha eHome Affairs kunabantu abaningi angingasho nje ukuthi bonke ngoba angikhulume nami ngengikwaziyo engiwusebenzisa kwala iStenga kwaDukuza mawufika nje uyaya ngaphakathi kunabantu nabo abaphusha amabhizinisi abo khona ngaphandle okuyizinto egcina isemthethweni esingazi noma mhlawumbe ke iyinto esemthethweni ngempela yini noma bayenza bona ibe semthethweni ngokwabo eHome Affairs ngoba before ungene nje mastepsini mawungena kusuke sekunabantu lapho abagade abantu abazongena bezokwenza ama ID angingazi ukuthi ke kuhambe kufike kuphi ngoba umphathi nje wabekwachaza usisi ukuthi ke uhleze efuna uma umfuna isikhathi esiningi akatholakali nami ngiwufakazi ngeke ngafika lapha ngihamba ngolunye udaba kodwa kwatholakala ukuthi ke akekho umphathi wakhona okudaba mhlawumbe kusazodinga ukuthi ke sithi kulandelela sibone ukuthi ke ikuphi esingaphuma nakho ngoba khona la kungahambi khona kahle kodwa ke ake sizwe kunanga umunye umbukeli wethu ukuthi ke yena udaba lakhe luthini ngayo yona inkinga yama ID mhlawumbe mangizochaza nje babukeli bethu singakamnikezi nje usisi bonke labantu abala banenkinga noHome Affairs owodwa njengamanje esisaqondene nawo oyiStenga not ukuthi mhlawumbe oHome Affairs ngoba asinayisho ukuthi indlela aba operator ngayo la iStenga iyafana yinendlela aba operator ngayo kwezinye indawo ngibonga nje sesiwami ngicela ubingela ababukeli beKwaDuza TV ubatshele ukuthi ke ubani mhlawumbe uma ucomfortable nangewadi oqhamuka kuyona basho ukuthi uqhamuka kiphi wadi ngaphansi kwasiphi isigodi bakwisigodi ngiyabona Ngizobulisa kwaDukuza TV igama lami nomfuneko Mbewani Anikwazi nokuthetha mina nomsindo into yokuqala nje enginyanyisa kakhulu eHome Affairs ndafike ndenza iID kahle kahle yami iID yablockwa babo ekubeni beyiblockile le ID ndinomntwana ona 3 years uma ublockelwe iID ufana nokuthi nje wena uyolutho eSouth Africa mina bengingenalo nje ikhadi lasebank iminyaka uthela iqala khona ukulunga indaba yami kwathiwa manje yami ngiyokwenza ismart iID entsha ndahamba ke ndaya ke kwaseqaleni nje ndinyanyile eqaleni sayoyenza uma nifika ndibhuke manje yobhuka eminyango kuthwe ene hayi sisi ungawushiya u50 wakho sizosala sikubhukhela cause kuvaliwe ngoba kuyipasika ingabi nanto nto bathi manje inamba yonke into ndiyenze ndihambe nyani izongena imessage kuthiwe mandize ngomhla ka6 ndiye ngomhla ka6 manifika ngomhla ka6 uma benifakela imessage mina abalichonga ixesha elokuthi manifike manifika nifika ngo8 manifika ngo8 ndifike ndihlale ifoni aninayo nje oqala kuyo yonke lento enzakalayo ifoni mina nayo kaloku mina kahle kahle nje kuyefana nokuthi bendiliphara okay nifike phana ndibuze kwi-security sisi ifoni aninayo but ndandibhukhe ngefoni yomuntu kodwa kona namhlanje idate yami ukuthi manizokwenza ID unganibhekela nephepheni athi i-security ewe sisingakubhekela anibhekele nyani abese ngixelela ixesha lami banga u2 to 3 nithi mina ngoba senifikile sisingicela ungichushise ke at least nisale seningena ngoba zange bifakelwe ixesha hayi usisi wabantu walokho ethi uzonibisa hayi ndize ndiye kodwa abo baka 2 to 3 bahambi iID bengayishayanga mina endangenayo ngo1 to 2 zange ngigqibe kwafanele ukuthi ndihambe ndiyogqibezela ukukhokha ngosokusa okay kuyo yonke lonto leyo abayenzayo sinyamezele sibhukhile u50 siyokwenza iID musufuna ukuyolanda iID yakho futhi kufuneka uphinde futhi ubhukhe ndiyaya phana xa nifika phana ndiyabaxelela into bana ndizolanda iID yami seyingenile imessage kuthiwa nje sisi iza nefoni uze no100 sikubhukhele kanjani ngoba imessage phela seyingenile hayi umuntu ongisisi nje wanixela kahle ukuthi
sisihamba uyoboleka ifoni kwamakhelwane ubone ukuthi basenza izilima basenza iziphukuphuku futhi basiqhela kakubi ngoba eyona nto nje enyanyisa kakhulu kulento abasicingeli bayabona ukuthi eSouth Africa khona nje umsebenzi yona imali yokwenza iID siyayiboleka asinayo ngeke ukuthi ungena ID khona bukwelihlobo lami even ngokumntwana uzoqala isikolo kunyaka ozayo uzoqala kanjani isikolo ayikho ibirth certificate nayo lo birth certificate icacile ukuthi ayikazi bakhona cause banifuna iphepha elalahlekayo andinalo ke elo phepha so nje yami indaba kanjalo umntama kana birth certificate nami ID anginikwa ngoba kufuneka ismartphone kufuneka 100 rand andinazo futhi angizothi ngiyoboleka phone komakhelwane yabonga bhuti sisi sixolise njana ukuzwa ukuthi ke kunanengane enganaso certificate kodwa sicabanga ukuthi udaba lolo lizogcina lilungisekile ngoba ukubalekile iID then after iID okuningi kuyalandela ngiyabonga kakhulu sisi wami bengicela nje ubingele ababukeli bethu bakaDukuza TV ubatshele nje igama nesibongo nanokuthi ke mhlambe uqhamuka ngakephi uma ucomfortable iwadi okuyona kwanye isigodi indawo inkosi masubabikele udaba lethu ke uze ngalo muntu ngiyabonga. Sanibonani babukeli baka TV. Igama lami nguNonhle kwaKazungu. Into mina engikhala ngayo ileyo ukuthi siyakhishiswa imali siyobhuka usayokwenza iID. Okulandelayo mawuse futhi uyibhukhela wena online bathi ayingeni kwisystem yabo uma bekuchecka bethi kumele uzobhuka ngaphakathi ukuze ukhiphe le mali le ebayibhala bona lapha emastebhisini. Lokho kuyasikhalisa kakhulu because usuke sibhukhe ngedata elithengwa ngemali uma sibhuka online bese befika laphana beshaya indiva basihlalise phansi sigcine singasizakalanga siphume sibabaningi ngomhla ka30 I think saphuma more than 30 wabantu siphuma singasizakalanga because sasibhuke online ama message till now sinawo kodwa saphuma singasizakalanga eyamje idate kwaku223 ngahlala ngendlela ababesihlalise ngakhona sasaphuma ngabo 5 mhlawumbe sasaba sebedikilile bahamba salinda kodwa zange sasizakala ukunalokho kwathiwa kumele siqale phansi sikhiphe imali siyobhuka njengoba sithe sesithi siyaya siyobhuka sesifika imali seku100 rand zokubhukhela ukucollector ama ID ethu lesi simo esingekho sihle because asisebenzi imali asinazo asikwazi ukuthi sithole ama ID kuningi kumele sikwenze ezikoleni sikwenzela abantwana nokuzama ukufaka ama CV asikwazi ukwenza ngoba into eyiningi ifuna ama smart ID cause lento esingakwazi ukufinyelela kuyona iID uyitshengiswe ukuthi khona beqede lapho bayithathe bayipakishe lapho cause wena kumele ukhiphe lo100 rand ukuthi ukwazi ukuthola iID yakho. Mina ke eyami imessage yebooking engangenze online kwathiwa angihambe ngiyoyilanda eThekwini ngaxaka ukuthi ngoba ngibhuke impela kwisystem ethi kaDukuza kukanjani bethi ngiyoyilanda eThekwini if uya eThekwini bakutshela ukuthi awukaze wawenza iID eThekwini Stenga bese uzoyilanda eDurban so kuhlukene ke lokho abasenzisa khona kuningi icorruption yabo nje abayenza ka Home Affairs wakaDukuza esingakuthandi okungasiphathi kahle singabahlali sibaningi nje sikhathazekile ngenxa yokuthi ama ID ethu afika ngabo March April still namanje asapake khona njengoba kuJune lokho singakwazi ukuthi siqhubeke nezimo zempilo ezizama ukuthi sizama ukuphila nathi njengabahlali base South Africa lokho akusiphathi kahle kakhulu ukuthi sigcinelwe ama ID ngesimo esingasiqondi ngiyabonga. Ngiyabonga nje kakhulu sisi. Babukeli bethu bakaDukuza TV njengoba bengingasho ukuthi ke lesi story abafike naso si story esithi masifane si story esodwa ingakho ke ngithe angibahlanganise kubhlungu kakhulu ngoba uyamuza ukuthi ke uke wabhuka uthe mayithuthi Stenga bamkhombe eThekwini okuyinto enzima kakhulu ngoba kunanomunye babukeli bethu noma istory engasasikhumbuli kahle oke wangithinta wathi ukungibekela istory sakhe ukuthi kuhambe kanjani ngoba yena uke wafika wabhuka wahamba kwathiwa akakhiphe iID khona wakhipha imali wayikhipha wahamba wayangabuya wamnikeza enye idate kwathi okwesithathu kwacaca ukuthi useyalwa wavuka nje bomvu ngalendlela ukuthi ke wayesebabukisa nabantu kwangenwa ngaphakathi iID yakhe yaphuma wayithola esandleni same time so ngebhadi angikwazanga umthola ke loyo okucacayo ukuthi ke kuningi okukhona okwenzakalayo esifisayo ukuthi ke izikhulu ke isondele ngakhona ziyoza ukwenzakalani ngoba mawuqala nje emastepsini uyabona ukuthi ziyalila la ziyakhala la akusibona baka Home Affairs kodwa manje basebenzisana nawo Home Affairs usuka nje uziyongena phakathi abadala abano cyst
abhukisa abantu abadala abanosist umuntu omdala akabhukhi on assist bayababhukisa eya collector uyabhuka uyalanda uyabhuka ngemali umuntu on assist bona futhi basitshela ukuthi akuvumelekile kodwa bona bayakwenza into obonayo ukuthi sekusebhizinisini kahle kahle bayakwenza basho njalo nje bese bethena hamba nobheke endaweni ethile ukuthi abhuka ngani khona hamba obhuke ebheke endaweni ethile basibhekisa amabhukwini akekho ebhukwini lami akekho ebhukwini lami hambani nekusibani sebeyazana bona ngamaqembu abo abahlukahlukene so mina ke ngiyile ngafike ngalokho ngakhuluma nabo base bengitshela lokho because ngangazinakuso 50 rand ngase ngiya ke kuloko ngiyekho no 100 rand fanele ngibe nefone email ifone ngayilahla ngabi nayo ifone so ngase ngijiya lo 100 rand yeke nosisi ngathatha inamba yakhe ngashiyeka sisi wami mase ngifika ke hayi ke manje ngase ngithola ukuthi amshana naye uthi ayizobhuka le mangcono vele zilande back ngoba manje indaba yabe isitori indaba ukuthi kanjani uzokwenza indlela yakhe so ngizozama ke mina namhlanje nje ukuthi ngidlule khona ngifike ngimbone lo sisi lo le mali ngiyicela back ngoba manje if ingabuyi le mali uzongiphoqa ukuthi ngiyovula icase because manje ubugebengu lobo yabo so ubugebengu akuyena futhi ngiyedwa ngoba ngikhala ngalena because ngimtshela ukuthi nje cha namhlanje ngifuna uyisebenzisa ngoba abashonga ukuthi bona mhlambe ke ihamba kanjani bebethathi befa isikhwameni awazi noma uyakubona noma uyakulabantu nje bebesho sisi mhlambe ibusiness yabanye abantu abasebenzisana nabo kanjani akuthembisi nje ubona because umuntu uzoyenza phela kubona ngoba phela so umuntu exakekile kodwa nje besicela ke ngaze ngikhulume nje isikhathi eside ukuthi bezame neziphathimandla ukuthi beshintshe noma kube nokwazisana okuthile uma kuzoba nomehluko noshintsho mhlambe kulento yamasipala home affairs kanjalo yabo besicelela nje lapho kakhulu hayi ngokuba kuyaliwa ngoba egcineni akuthina sodwa nje basilathi nalenkinga baningi kakhulu abantu abanelenkinga le noma bengekho ke nathi kodwa nje sicabanga ukuthi into kanjalo besicela abantu ngiyabonga kakhulu no ngiyabonga kakhulu mfowethu hayi seyigoqela umfowethu wayigoqa kamnandi seyigoqa nje seyicela nakuseyikhulwini esebeka kuyo yonke into nanokuthi mawungena nje emnyango uyabona ukuthi nabantu obhalisa kubona akuthembisi ngoba umuntu eglist fanele aqoke iuniform yakhona laphana home affairs caca ukuthi umsebenzi wase home affairs and futhi umsebenzi wase home affairs ngeke ahamba yokulinda emastebhisini eminyango uyodlula ngendlela banama office labantu and into ebhlungu engizwa ababukeli bethu beyibalula kakhulu noma ngabe kuthiwa uyawuzama lo online wakhona kuze kube sengathi scam ngoba into eningi zawo ayisebenzi noma iqhamuka zikulahle kuze kuphele kwalona lelo data osukulifake kanzima so obonayo ukuthi ke uhulumeni igama lakho liyathinteka ngoba isystem le ayenziwanga abantu base home affairs isystem yenziwe uhulumeni so noma sebekwenza ubuqhophololo okuganga but ubuqhophololo babo sebusizwa isystem eyenziwe uhulumeni so uhulumeni osiphethe siyacela nje uthumele izikhulu zakho ngoba ngiyazi ukuthi iDukuza TV ihamba ifike zonke izinkalo lolu daba ke nilisukumele siyazi ukuthi nakamahanye ama home affairs banazi inkinga but kakhulu kwazi la iStenga sinenkinga enkulu kakhulu home affairs yakhona exaka ukwenza kuningi nje kakhulu babukeli bethu uyabona mangicabanga kuduma ikhanda ingcingo nje esengitholile ama calls esengwatholile nabantu nje abangaziyo bengibuza bengivimba ukuthi no nenze njani ngalento anibavezi ngani izinqe anibaphenyi ngani cace khona ukuthi asinawo amandla kumele ukuthi sikhulume nababukeli bethu kube yibona abasizayo nje basebezwile ke babukeli bethu siyacela ukuthi ke leli ikhwelo esilishayayo ke nibone ukuthi ke ikuphi eningakwenza zikhulu ke ninyusa amasokisi ngoba siyazi ukuthi kuyalimaleka njengamanje nangu uNovember 4 ususeduzane kuningi okuzohamba kuhambe kulimaze uhulumeni ngenxa yemuntu noma yabantu ababili so siyacela ikhulu ke nikline endlini konakele njengamanje and siyabona ukuthi akonanga nina but ikone abaseduze nani abasebenza nani nesystem nayo mase siyayibuka isystem yokubhuka nje iyonke igcina isebenze as iscam I'm not saying ukuthi i-scam but abanye abantu njobe shilo mfowethu ukuthi i-technology asiyazi ngokufana kunabantu abayazi kakhulu i-technology ngalendlela ukuthi bagcine beze beyihlukumeze noma beyisabotage le system kahulumeni ayibekile ngendlela yabo beyenze ngalendlela ezosiza bona ngoba the more i-system ishintsha isenza kuba ngcono is the more ubugebengu bushintsha nabo buba ngcono kukhuphuka kakhulu kuyaphambili so siyacela ke izikhulu zikahulumeni nabaphathi bonke nabasemandleni nasemagunyeni ukuthi ke
kube ngenelele kulolu daba asebelizwile ngoba lokho enikuzwayo is just a beginning, kuncane kakhulu. Sekwenzekile kuningi and kuyaqhubeka kuyenzakala. So siyacela nje ikhulu zami ukuthi ke nikwenze lokhu. Siyazi ukuthi ke ikhona imeya yethu baba lapha uSiduduzo omuntu osakhuthele kakhulu. Siyacela nje baba siyakuthuma imeya yethu wenze umsebenzi wakho esikubekele wona ukuze sibone nangonyaka olandelayo ukuthi ke qhubeka siyagcoba yini njengoba sakubuyisa futhi ngenxa yemisebenzi yakho. Sicela uqhubeke njalo uwenze nje okuhle uphinde ulimise igama lakho ngoba ekuthenini imeya ihlale iqhubeka iphinde ibuye nje obibuyile kusuke kuyigalelo noma imisebenzi yakhe umuntu emlandelayo. So siyacela Siduduzo ukuthi ke ungenelele kulolu daba olingahambi kahle eHome Affairs yaseStenga kwaDukuza. Uma uqala nje ungene emastepsini ziyakhala. Uyofika phakathi iphakethe lebe selingaphandle sebe selibhobokile. So siyacela bafowethu yes babukeli bethu noma ihambeli zethu zanamhlanje mhlambe makusekhona osadinga nje ukuphefumula bengicela nje athi ukuphefumula. Ngiyabonga. Okunye engicishe ngakukhohla ababukeli okungiphathe kabuhlungu kakhulu kunobaba omdala ono 60 years bafike bamkhokhisa ukubhuka 50 rand ukuyenza ID. Baphinde futhi bamkhokhisa 100 rand eseyoyilanda. Uma eyoyilanda befanele ayilande ngoLesihlanu. Akangakwazi ukuphumelela ngoLesihlanu. Engeke esetohweni. Waze waya ngomsombuluko. Uma ngabe eya ngomsombuluko bafike bathi date yakhe ibingoLesihlanu. Njengomuntu ono 60 years bathi date yakhe ibingoLesihlanu. Bathi fanele aqale phansi futhi abhuke. Seku 100 rand ke manje nesefanele awukhiphe kokubhuka. Uno 60 lo muntu. Hayi walwa ke lo baba ke wangakwazi ukuyithola iID yakhe. Baze bathi akabuye ngakusasa ngoLesibili. Mebuye ngoLesibili bathi akafike ekseni u7 umshayeli lapha nayi ke afike ke ekseni kubaba. Uma efika lapha nahlala bathi besoba bethi imshini offline. 60 years lo muntu usuke half past 6. Uze wabuya ngo3 ntambama. Bathi system umuntu esuka ekseni na 60 years lo muntu engitshela ngayo nakhona futhi uhlaliswe uzobuyiswa ukuthi ngoba bekufanele futhi aphinde abhuke again akhiphe lo 100 rand ke manje ukubhuka wanqaba ke lapho yiko ke lokho ehlale wazobuya ntambama ukuze akwazi ukuthola le ID yakhe una 60 years lo baba engitshela ngaye ngabe sinaye la simiyekile njengoba baba omdala kodwa mabengase bahamba indatheli ziyekene zizofike zimbone ukhona ekhaya. Babukeli bethu bakwaDukuza TV njengoba ngike ngasho ukuthi kunabanye bababukeli bethu abasende nemqhafazo nama voice note noma ngeke ngisabaveza bonke kodwa ke ngizokhuluma nje nomunye othe ucela ukuba uanonymous but wasenda ke I voice note siza ukuthi ke ithini I voice note yakhe. Ngizoku-update ukuthi mina khambe kanjani mayelana nohambo lwami lwase-Home Affairs. Ngenza i-booking mhla ka 8 April. Mhla ka 8 April